Lotto Star. Sungabe biza ngani noma yini oyithandayo dadewethu kodwa ibona abagcina lidolobha lisebenza. Kulungile phela baqhubeke bekwenze ngaphandle kwami kodwa hamba indaba mina naba awukho mali ngayikhipha ngeke ngikhiphe imali mina ngithi ngiyinika igebengu imali yami ngoba ngithi ngifuna zingivikele. Uma ngabe ukuthi ngeke ngikwazi uyibuyisa usufuna ukulala ejele usufuna ube isiboshwa ube ibhantinti yonke ifunayo leyo ngoba ngizohamba mina Stabile ngizosuka lapha ngepolice station mina ngwatshela amaphoyisa ukuthi ngenkathi igqekezwa lapha endlini kwafika igebengu Stabile zakhipha ibhamu la ukhona umntana nami njalo kwakugogo kwethu mina ungithembiselwa ngempela futhi uma ngabe sisuka lapha endlini sahamba sakhona epolice station uma ngabe sithi siyafika usebelwa satha yonke imali wayihlephula wayilahla phansi Wenzeni Ngokutshela phelele kanjani manje Uke wabona amafridge akho lutho emafrijini Akho lutho kanjani manje uThembu odile nje isitoko manje wathi akho lutho wena akho lutho mnumzane endaba kaze bengafika abantu bazodeliver kwemali kwimanje ngiqeda ukuhambisa amasato okugcina sengifikile khona imali ezomane ngayo Usuyisikhothane wena shini nemali eningi kakhulu ngcono uthi vele uyidabule imali ngathi amaphepha swamba ungiceba wena usuyacebana wena umbuzeke lo ngoba esefika kuwena uzongiceba ukuthi ukutshelile yini na ukuthi leyo mali uyintshontshile uvula isafe yami ngaphandle kwemvumo yami ntshontshe imali yami Angintshontshanga ngithathe thatha imali kabani hayibo sifuna utshwala thini asifune ubukahle bengoma zeni yazini sambeni mama Ningahambi ya wena nje wena ngiyenza thunus bambisana bafuna bakwamasho Isimoya kwanisiphamu isiphamu eqalibona isiphamu kwenzakalani waphatha ibhamu isimoya kuyona into ecabangayo ngicabangayo kanjani ukuphethe isibhamu usithatheni usithengile Oh, kuNkulunkulu wami sabelo awemasi makade singcwele. Uzothini mangabe lesibhamu sikubhopisa? Uzothini mangabe lesibhamu lesi sinamacala sibulela abantu? Wothi isimoya. Hawa. Angitshela ngiyazi into engenza mina. Yes. Bantu ofanele ungenze yona nje ukuthi indlebe zakho azibukhali. Ofisini lapha umsebenza ufuna ukuthi nami umuntu ufuna uzokhahla lapha kimi. Kube mina oqala wazi. Ngenze leyo nto lesibelo. Ngenze leyo nto. Mina ngathi kuwena ngizokupimpela. Ngishonga ukuthi ngizofana nawe. Hayibo xolo uthini manje masusho njalo? Hayibo sebenu awusho umuntu ngiyobona kwajakazi wami wena. Phela yibhamu lezi. Into angidona wathi ngiwadona njengasema movie. Uzoba uright no die wami. Yena awusafuna ukuright no control manje. Sibele kodwa uyacela manje uyakudinga ukuthi uright nayo. Isimoya ngiyazi into engenzayo. Ngicela sibeka bandla. Ngisibeka phela. Kanjani ngoba iweekend yami imosho wena iweekend yami abantu basukumile baphuma ngikhona nginelonto njalo nomcimbi mina abantu bayasukuma bayahamba khala iphunga esimanje akukho bantu ngenxa yakho uthweni ufuna ukwenza umsebenzi wakho yazi imali ongilahlekisela wena ngale nto yenzile Lolisa umoya nkosazana nathi yabona uhlungu obhene nabo nathi ngokunjalo siyaxolisa ungathi yaxolisa inkosi ungisiza ngalutho nje manje ngiyayifuna imali yami ngiyayicela imali yami singiyicela namhlanje mangenje noma uthi uyahluleka ngiyacela ukuthi uyahluleka ngizoyokuthenga kuwena utshwala ngihambe ngiyothenga komunye umuntu ngoba kuyacaca ukuthi umsebenzi wakho uyakuhlula nje la ekhaya nkosazana sezwile ngosibhinca makhasana ukuthi ibhizinisi yakho ayihambi neze kahle kanti ungabusakhathazeka ke sizokulekelela thina kuleyo nkinga obhekene nayo ufuna nami baba hayi masukhuluma kanjalo asikho nje nesidingo sokukhuluma kanjalo ngizokusiza mina njenganomngane njengomngane kumele ngenze njani kumele ngikhokhele into enganayo ukuze ngisize phela kuyacaca usingane yakhokhelwa ngeke sa ukukhathazeka wena la ngikhuluma ngetruck eligcwele istock elibandayo uyabona and kunotshwala obusezingeni eliphezulu lobo obuthandayo wena awume uwena nje utshela abantu sukuyibeka kanjalo uyenza izwakale kabi wena ngokuthi ngitshontsha ake sithathe njengalokuthi lalela impahla yakho ivalelekile kuma customs ngokujwayelekile kuyenzeka lokho ukuthi wena ufaka ngavala kahlala lapha customs bani lapha isigebengu nomgulukudu uyazi ukuthi ungathi ukhulumela phezulu kakhulu akwehlisa umoya
Kunabantu abafaka indlebe zabo la abangagcine bezwe indaba zethu abangahlangene nazo. Kulungile-ke bhuti wami ngicela uhambe uyobatshela labo bantu bakho ngitshela ngabo njengamanje ukuthi angiyeke uzuthole ngisho leminyama leli sente liphuma kumina. Uyazi labo bantu labo ngaphela leli sonto sekulona sebekhohliwe wena ukuthi kuharana le ndawo le. Uyakwazi lokho? Kodwa thina sami nawo leyo wenzayo. Ukuyimela ngingize ngidlala abantu beseThekwini mina. Yewena mangitshela thana sikanjani. Yewena ukuthi ukhulume umuntu ofuna ukukhuluma ubonisa njani ngitshela ngapha khuluma manje Uthi mdala njengoba ngila ngangizile kusona kahle kahle ngizozama ukuzosindisa impilo yakho ngizokusiza kahle kahle ngoba ngithi sendisa impilo yami mani lembongothi ayisebenzele mfana ukusabela le Uyena lo. ingakho ke nje ngila kahle kahle mina ngisamsebenzela usabela bangixoshile kahle kahle iyantombazane yethu uthi ngicela ngilahlekelwe umsebenzi wami ntombazana ngixoli kahle kahle uxolile usathane le yantombazane inhliziyo embi kahle kahle uxola yekho lo yali wena lo kade ngifuna ukuzokusho kuwena okunye futhi okwenzakalayo uNtsunami ukuthi uxolo ulala nosabela aphinde futhi abe isibhayi yewena uzongiqambela amanga yazi ngizongiqambela amanga bengasuka lela ngisuka khona ngizoqamba amanga la ngize ngifike la e-office yakho ngihamba ngento ngizoqamba amanga ngokwakho uma ubuka kodwa uNtsunami usawuza ukwazi kanjani ukuthi ibhenca record inenkinga zezimali number 2 usabza ukwazi kanjani inkinga zamacela okwesithathu usabelo wazi kanjani ukuthi wena wabonakala esibhedlela salabantu abaphazamisekile ekhanda yewena kolungumthetho uxolo uthathe indaba zami zonke uyayithutha la uyayitshela lo yamuza uthi usabela zonke indaba zakho uyayithatha ehambise ngale kusabela kahle kahle into ayenzayo uxoli ufika athatha izinto ngala kusabza ayelethe ngala kuwena uNtsunami athathe kuwena uNtsunami ehambise kusabza izathu sokuthi mina ngibe la angifune kulwa nawe angifune kwenza lutho kodwa ngizokutshela iqiniso njengoba linjalo uzokuzoba kuwena ukuthi uyangikholwa noma ungikholwa angisafuni ukuba kuyona yonke le fishi kaSabelo mina ngoba lo xolo wakhe kodwa uNtsunami isizathu sami esisuke isolo ngenza ukuthi ngibe la ngifuna ukuthi wazi ukuthi kahle kahle umuntu oyinyoka lungele nsizwane akhuleka hey wena man hamba man ifuneka yazi yabona sikhala intombazanyana uxolo isho ukuthi siyikhathele ukuphila Bunda baka wena yazi ukuthi uyafula okay sende Hibo the surprise funa ukuyibona wena umnandi wena ngowami okay yo ishadude uyimsolele isizungu sasemakhaya ngizimhlabe AI okay sole ngiseshela kuqulu straight siji nas real okay sende ya okay uthini usasibonile njalo ha okay awusukaleni bantu kumedo yeye Sipho. Asabe bathi breakfast yakhe yaphona ngale. Hayi khuleka ngiza manje Usabhiza usabhlasha. hayi awuma
Ngiyakodla ukudla kwakho asahambi. Okay, ngiyeza. Okay. Manje ngenze njani shukela ngithule ngathi angazi kwenzakalani kubeni lo muntu eyisholo yena ukuthi uyena ontshontshe utshwala bami. Jiki sefuna kube yimina futhi okhokha ngikhokhela ukuthi mina untshontshele ngiyakhokha mina. Thembi okohlisa umoya yazi indonga sinamadlebe. Yabazi labantu abakhuluma ngokukhuluma ngabayingozi kanjani. Mwasuka wena wayelapha epolice station uthi uba reporter labantu laba. Thina sesifana nabantu abafile phela. Shukela kunendaba ngenze njani ngithule ngenze njani ngiqhomoloze mina. Ngiqhomoloze shukela yathi malini ngihloyena nami ngithalela ibhizinisi ukuthi ngabele ngidedele iqhwaga zaseThekwini izongiqhwaga ibhizinisi lami ngithenge imali abeshisiwe ngeke lalela usizwe lalela yazi lento inkulu kakhulu nalezi zinto lezi zama-delivery ukuthi kutshontshwe ama-truck kutshontshwe iy'moto labantu ofisha abakhulu moqhubeka lokuhloloza labantu emgodini hlonyozinyo emgodini izobuye izokuluma ngikutshela shukela mungibuka ngendaba mina ngithi ngabuthi ngenze njani awungitshesi ngenze njani ngithule mina shukela ngithule ngathi angiboni abantu besintshontshele bezosithusa basongela thina besitshotshelile yazi thathe intambo uyidedele mina ngizokhuluma nalabantu sibone isixazululo sisithola kanjani sibe nje nokuthula noxolo siqhubeke nempilo awukho kuthula noxolo lwenzeka la singakho-ke alokhu kuthula noxolo ozoba khona shuthi angibele phela ngigaxa ukhiye emnyango ngivale kwa-vibes lo ngishiye phansi washisa ayikho into esenza la ayikho yini kodwa inkani inkani yani kazi inkani lalela mina ngizokhuluma nalabantu sixoxisane sibone senza yabo isidingo sokuthi lesikhuluma kakhulu asisekho la funa sisebenzise umqondo ukuze sizonqoba labantu mengenjalo izobuya lento izoluma thina futhi senze njani-ke emva lokho ufuna ukuzwa ngawo senze njani kulungile hambe uyokhuluma nabo kodwa nje ngicela isiqiniseko sokuthi labantu abaphinde bebuye la eduze kwami angifuni ukuphinde ngibabone ungaphinde nje ngibabone ngiyacela hayi ngisiqiniseko ngiyophinda ubabona Sipho nami. Osipho. Sipho. Yini kwenze njani? Sipho kade ngimemeza. Sizobaba ndiphalishi lakho la. Lokhu usineka la. Usineka nobani vele? Noma indaba zama Valentine lezi? Hayi baba, izinto kanjalo mina angizenzi baba. Awu. Ngempela. Undabanga vuma nje abantu ukuthi ayikho vele umuntu ufuna ukuhamba nawo vuma. Ubhuti othi useney'tayile ezintsha baba lapho azange nanokuthi hi kwintombazane even eyodwa babaqabani ukhuluma izinto ongazazi nje. Yabona-ke manje yabona mawakhe lo mfana lo usecama into zomajola manje lo usayichamela ebusuku lo akwazi ngisho ukuthosa iqanda ukufa lo. Kahle baba hayi lapha kwisenta sikhuluma ngomjolo Nkosi yami kahle hle sifuna ukufundisa labafana abancane ukuthi umuntu esifazane uphathwa kanjani uhlonipha kanjani uma beniye kwi-dates uyiphatha kanjani njenge methi no kube nomngcele nje hawu kodwa mina ngithi ingane umsebenzi wakuze esikoleni sibone ama-report amahle la ekhaya eyomjolo phansi nomjolo phansi. Okay kushuthi-ke vele ufike nayo khona uzoyibonela ukuthi hayi namgqozelele icebo elihle lelo. Oh mase babacela usihambise nemoto yakho phela sithi sibuye. Wena uthi nisuka nithi nifuna ngini-DJ-ke ngibe u-DJ mina u-DJ what sabona ka-DJ kodwa-ke ungadlalela iy'ngane uma sikanje lapha Wena usize nje usisize sifuna ama-slow jams. Ngibona nje kwesinye isikhathi fisa njengabe ngayeka-ke nje into ekuthiwa ukuphila ngivele ngiyifele. Yini manje ukwenze njani? Ngifuna ukuya emsebenzini kahle kahle ngifuna nje ukubhekana nokutsinama ngeklinikini. Hayi kodwa ngithi uyazi ukuthi into kumele uyenze la. Uthini phela ijob. Xolini le. Hayibo. Uthi nami usehlanini ekhanda ngenzani nje into efana nale. Uxolo ungazi ukwenza isilima wena. Awunomsho ukuthi ex beqinisile ngayo. Cha beqinisile ex uthi nidlala nhlangothi zombili musungibamba xolo. Yini nenza nontunami besingavumelana ukuthi ukhandela itulo nontunami bhizu uzohlekisa nami lapha wenza ngathi uyangithanda kanti wena ufuna ukuthi ngilahle iside yini enyenza nontunami xoli angazi ukuthi basingavumelananga ukuthi unama-post into efana nalena xoli nakuthi ukhuluma iqiniso shiya ukusebenza ibhinca kodwa-ke ngathi usuyagagamela-ke manje uyagagamela xoli yabo uma ungayenzi leyo nto uyobe ungiyatshengisa kona ukuthi ukwethembeka kwakho ulelephi. Nami ubade have ikhaza ukhulekile nje uyahlekisa ubanje ubeyazi ukuthi umpando lo yamuntu lo ya uze wangitshela nokuthi uthanda iGospel House. Ubani yena? Umpande lo wasekhaya ya nokuthanda iGospel House.
Angeke. Ihlekani. Angiyahleka mina. Ngathi ngayithi ngizoba yena. Ngiqinisile futhi ke ngifuna ummema kwi-Valentine's Ball. Lapho phuzami. I-Valentine's Ball ukuthi sibe ne-fun. Hayi umjolo. Ya kodwa phela inkinga yami angeke ngisipeni i-Valentine's Ball ngibhebisithana nomfana ongamthandi. Uzobuhleli nami uzobe ungabhebisithana nomfana ongamthandi. And ungavume njalo lamanga la we-gospel house ukuthi agunywe ngoba uma siyayisola musuhleka ukhumbula ukuthi umfana wasemakhaya njalo lona Phoma nje kunani wena anelifuna ungitshela ukuthi abafana basemakhaya akubone akumele bona bajabule. Lalela ke meza sizojabula sizohave fun futhi ke angeke ngisho nokubamba. No okay hamba mnana hamba yakanhliziyo ngise kodwa uzozisola ungasho ukuthi ayikukhuzanga futhi. Manje aphendula. Cha usacabanga awubona kuyi-good Sunday? Yazi wena anele wona. Kuthi bana. Lolo tanya lolo. Hatsunami. Udalwa yini upostele kwenzenjani? Wo hayi mamshengo angikholwa ke ukuthi iyona ndlela le ongathakasela ukwenzela into ezinhle njengomsebenzi wakho. Izinto ezinhle zani? Manje ngikuqoqisela ikhala lakhe libona ukuthi uzongikhatha nosabelo. Emva kwalokho mina Tsunami mina ngizobe ngenayo indawo yokuhlala. Hey wo okuzokwenza ke lo muza wakho uzukhathazeke ngaphandle ke ntombi makuthi ninani obabili mhlambe seniphinde nabuyelana. Cha akusikona lokho ukuthi nje ngiyifuna idrama. Yabo ngiyacela ke ngicela ususe leya post ibandla ke. Yindaba. Bangibuka kanjena manje. Usunendoda xoli yikho nje uzongena ungqaphaziso kwemamba la ngale post. Ntombi. Cha yini manje kwenza ucabange lokho? Unesiqiniseko salento eshoyo. Tsunami inkinga yami nje ukuthi ngisanda kuqala upodcast wami. Yebo yona. Angifuni abantu bacabange lapho ukuthi mina nawe siyathandana. Kanti ke futhi angifuni abalandeli bami bangijikele ngale mibuzo kade ngibuza uThembi. Ngiyacela bandla ngicela ukuthi uyisuse leya post. Yilokho nje kuphela. Hayi. Yawuza. Futhi vele nje la South Africa umuntu wesifazane akwasho uqala ibhizinisi wami elidlala iqhaga. Sithanda sami imali encane kabi le ezokwenza ukuthi iminyaka se-5 sihlezi ivulekile. Bonke labafana bebekhokhela wonke umuntu isho noZoro bebakhokhela. Lento ayihlangene nje ukuthi umuntu wesifazane. Ngicela uhlalela umhlisi umoya kancane. Lo nihamba ngobamba locina. Lo waphelela nazo-ke athi yonke into esiyizobala. Ya no kulenyanga esikuyona ungasho ukuthi uqondile ndoda kodwa kusho ukuthi sizobona nangenyanga ezayo. Kusasifayela phela inyanga ezayo kanjani manje? Udideka ndoda lento ithathe njengane-insurance nje angithi ufika ukhokhela imoto yakho unyaka wonke kungenzeki lutho futhi ingalimali ingantshontshwa isimple ngaleyo ndlela-ke lento le. Hayi musudideka wena lalela-ke ndoda amadoda angisize-ke ungikhonzele kwisinqalakazana sakho sitshela ukuthi sizobonana mekuphela inyanga. Hayi wena hawu we madoda ake sibalekile. Ayikho inkinga ngiyabonga kakhulu. Yebo kulungile. Sokhuluma. Oh usibambile. Sebehambile. Bathi ngisho ngiphinde ngibabone labantu angithi. Oh hayi ngeke uphinde babona khulile sithanda sami ngeke usababona. Wazala. Yabonga kakhulu. What's it doing? Azisikhala ngiyikholelwa lento ukuthi sihlezi nemamba la. Iyanqofoza nje. Nini lo ntombazane uthelekela egcwele love party la entanyeni. Yazi ukubhlungu isikhalo la. Ukuthi ngaxosha ingane yabantu ingenzanga lutho. Uyangezwa? Ngalahlekela ukayise mina nendodana yami ngenxa le ntombazanyana. Sekuyacaca manje. Uthi sho lo mfana usabelo sonke lesikhathi bekulitulo lakhe leli. Manje mphathi sovele sikhihle sikanandi nje sithule singenzile lutho.
Azukhihle sikanandi isikhala. Kakade samdinga lo ntombazane la. Ngakho sizomkhandela umcimbi ongahleliwe. Umshado wakho ugcina. Ntombazanyana. Hayi, aphumule mphathi. Akukho okunye. Abafa abantu zidle ingane. Samwendo elemngami inkethi mayimile twalipini suka samwendo Sabona mama. Sanibona bafubami, sanibonani. Ngila futhi. Hey. Sanibonani. Andiza sanibonani. Ngazonke. Nkosiyami ngiyabonga kakhulu ukuthi niphinde nibuye kuyangijabulisa kakhulu kuba nanje la ekhaya. Kodwa akungijabulisa kakhulu nakho konke ukuthi ama-fridge agcwele phama. Kodwa ke futhi okunye engiphathele khona okumnandi kakhulu kunakho konke ukuthi namhlanje ngifuna ukuniculela ingoma esondela kakhulu nenhliziyo yami. Ingoma ngicula noma wami. Nilungele ingoma yami? Yebo. Nilungele ingoma yami? Yebo. Womina sengikhumbula ma ongizalayo. Womina sengikhumbula mama wami. Womina sengikhumbula Ayibo futhi. Ayibo. Futhi wenzani? Wenzani? Khuluma nami. Ngikhuluma nawe ngisilima, ngikhuluma nawe ucathi kephi la? Ngicabanga ukuthi sendaweni zokudayisa ngomzimba la, ukuthi uzobela uyithintela nje kubantu besifazane. Ngikhuluma nawe phendula. Yindaba unubeza umuntu wesifazane umthintana ngaphandle emvume yakhe. Yini sona into yenzayo? Shona malanga.